Hey. Uthulana akasekho ma. Ngizokwenza njani? Sisi. Ngatsho kanjalo mama. Awuwedwanga. Ngingumama wakho ngikhona. Uvoli ubhuti wakho naye ukhona. Uvolo unesiphaza ma. Mina ngizokwenza njani ukuze ngithole imali? Uthulane bengenayo insurance. Uthulane ubebuthakathaka ekuhleleni into zakhe. I-pension fund yona yasemsebenzini. Iyona ecover indleko zomngcwabo. Tengisele nayo ilendlu nje kuphela. Mo lefatsheng re tlo shwa kao fela, o tlo shwa le yena morudinyana eno a ntse a bua re hwehwe, o tlo shwa le yena le nna monna le batho bohle bao ba bonang mona kao fela ba tlo shwa ba shwe swi. Wena ko go tie fela o tsebe botia o mo a teng o ntsa o bona monna. Ke hantle, sala hantle. E re ke tsamaye le ena malome. Ee, nkemele malome. Mama, na umnikelo abawushiyile. Siyabonga bhuti. Voli. Uyazi ubhuti wakho ebeyoyiqhenya ngawe bhuti. Phela sokuwuwo baba wala ekhaya. Eh ma. Nami ngiyabonga kakhulu ma. Bengingikwazi ukuyenza yonke lento ngaphandle kwakho. Ru. Rulana. Yonke into izoba right sis. Everything is gonna be fine. Wa itse le nna ke believe tjo gore a o thevaile. Which means I have no family left. Se ka wa rampage. Ke da for wena. Le Rulane o da. Rulane ke squeezer saka. It's not like family. It's a shame they did not have children. Eman Voli. Mara wa tseba according to tradition, you're supposed to marry her. Eng? Hayi Mtshepane. No, ntanga. This is not the 18th century, baba. Sheba man, how batla it? Let me know. Sure, Mpintshami. Well, into engangisiza ngayo manje Mpintshami is to help me start up my pub. Ah, Mpintshi, you've had that pipe dream for years. Ah, uyazi ntanga. But ngibona manje it's in full steam ahead ntanga. Phela life is too short, baba. Yeah? Ngiyakutshela Mpintshami, it's gonna be the best pub in the whole Kasi. Ke rata celebrities, tourists, politicians, bonke bethu bazobe behamba leya bar mfethu ngiyakutshela. Bafolisto. Ha, Mpintshi. So on child, Ribitsa, do you have a name? What if I name it after my brother? Tuxin. Tuxin Pub. Rulani. Kumele udle otherwise uzoba weak. Sanibonani ma. Hello bhuti. Hi Ru. Mama. Ngicabanga ukuthi kuzomele nithi ukuhlala isikhathi nyana. Kuze uRulana be right. Mina ngidinga ukuba mningi lapha baba. No, ku right ma. Nna ke tla movela to the back room. I need to give you guys some space. Uyakudinga kakhulu manje ma. Ngiyabonga ukusicabangela Vuli. And wena how are you coping? Akukho easy ma, kodwa ngizoba right. Bengicela nje ukuthi sifocus ukuthi uRulana be right futhi. Angeke kufane njengakuqala. Kunomuntu engimaziyo mhlawumbe ongasisiza ma. He's a counselor. Udila ngegrief, ngiyacabanga ukuthi angamsiza uRulani. Ngibona ngathi ku-too early for ikhansela, but yena nje udinga isikhathi. Kuzoba right sisi, yazi. Don't worry. Mama, kancane nje ma. Hayibo, uRulani wenzani ma? Akumelanga ngabe uyasebenza kusase early. Ufuna ngenzeni? Ngithini, Voli? Because she insisted on cleaning these windows. Rulani, you don't have to do that, sisi. Ngizowenza mina nge-weekend, it's fine. Cobile amafasitela, uyabona. Mara Rulani, amafasitela angalinda, sisi. Inyanga futhi ihleli ngingenzi lutho. Ngizohlanya manje. Yonke into ngikhumbuza yena. Ru, why don't you go away from here a bit? Ukuze ukhohlwe ngaye, mhlambe uvakashela bomndeni noma bangani. Enomqondo omuhle loyo, yazi, Voli. Yeah, so that Kodwa you ngicwaba umyeni womunye ufuna ngihambe ngema-holiday unasibindisini. Ah, no, Rulani, sinomama sizama ukuthi ube right la mfethu. Abamakhelwane bazothi ngumfazi ongalungile. Sengiyandiza ngema-holidayini umyeni wami engakaqumbi nokuqumba ethuneni. No, Rulani. Nakimi akukho easy sisi. Bekubhuti wami. Ngiyazi ukuthi ufuna ukuhlala ubhizi ukuze ukhohlwe ngaye. Ufuna ukuthi ngihambe ngoba ukhathala ukuhlala nomfelokazi oloku ekukhala ilanga lonke engenzi lutho. Cha, Rulani, akukho kanjalo. Please. Rulani. Rulani. Uyabona, uyayibona-ke into eyenzile, Voli. Ngiyaxolisa. Thibzini. Bua le nna mpentši di ntsha. Ah, motho ba tlo mmamela mosomane o tswa. Ai mara mpentši. Ai wa tseba o right o raspale so soon after the funeral. Ka seaparo nogale. Ye monna, o batla ke etseng? Ngwana o batla o spana, a spane ke choice ya hae mos. Anyway, it's better than her sitting around here crying all day. Ai le wena you make it sound like crying is a bad thing, bona. Mo tlogele ale. O tlole bohloko motho mpentši. Ntana, mamela. I'm also grieving, ne? Ngiya understand ukuthi uzubuhlungu ukuthi ubhuti wami uhambile, but sometimes it gets too much, ntanga. Ucabanga ukuthi ngimuveleni ngaye back room? Ay, you are complaining, mpentši bona. I bet you still be complaining if she wasn't crying enough again. Rulani! Rulani. Apha mamax. Asekhabetheni engaka-right phansi. Ayi, ithi ngizokubonisa, Voli. No, I relax ma oledi. Oh. Ngizoba sharp. Rulani. Usufihle nemmese ke manje. I can't find anything around this house. Rulani, kodwa waye ungatsheli uVoli ukuthi zonke izinto zibekele. Wena Voli uyavila nje ukufunda. Ngicela uye kuloku move izinto la, please. Hayi bo, luhle ushintsho Voli, le ndlu idinga ukulungiswa. Vervat, igrand mos lendlu. Uyabheda. Bheka indonga zale ndlu ukuthi zinjani. Kumele kupendwe manje. Anginaso isikhathi sokupenda sisi. Ngizoqasha umuntu mina azopenda, uzobona kuzoba kuhle kanjani la. Yazini ngifuna kube lime green leli khishi. No! E ka se etsahale ntho eo. Wena wafuni nje ama-ideas ami. Ngizama ukuthi le ndlu ibe yinhle. Ah, No, bengachazi kanjalo skisi. Bengachazi kanje. Noma yini nje ngiyenza ikujabulise uyangizonda. No, Rulani. Nkosi yami. Nawe akuzama ukukhuluma naye kahle, Voli. Hayi. Kwanoba kamnandi. Dliwa namhlanje. Wasibusapha mama. Awu, I'm sorry bhuti. URulani uthe wena ulambanga and mina ngiphekanga kakhulu. Kunezilayisi eziyi-2 zesinkwa eyisele, ungazenzela iti. Enhle o go tsalang mo ntlong Rulani? Nna izola nizange ningiphakele mos. Bokwathepho mos, mina bengithi uzodla khona. Voli, thatha nako kwami ukudla bhuti, mina ngizayozenzela itiye. No, ku right ma. Thatha bhuti. No, it's fine ma. Kungenzekani ukuthi amaplate kamamami le ndlela kuwona? Kunini ahlale collect dust? Rulani, that's because they are still new and akamamama akaze awasebenzise. Uthe uRulani singane sawasebenzisa akunamsebenzi. Rulani, you have no right to use my mother's things without my permission. They are just plates. UThulani bengeke azabe nenkinga. UThulani, he's not here, is he? Rulani, this is still my house and I'm still the man in this house. You'll never be half the man that Thulani was. So stop acting like you're my husband. Stop with that nonsense of yours. Lokhu ngitefela la. Nkosi yami, uyabona nina nobabini. Ama-families awazange ake a-resolve ama-problems awo the way nina noyithu nenza ngakhona. Uyena uqalile ma. UThulani wayengakaze akukhulume nami kanje. Ngiyaxolisa ma. Bengayimiselanga ukudelela. Just ukuthi into zikama wami, they are very close to my heart and angifuni isetshenziswe without my permission. No, I understand bhuti. Ngicela uxolo, sixolele, ngeke siphinde siwasebenzise amaplate kamama. Yeah, ulungile. Ne ke kopa hore se ka etsahala fela. Ingakho ungenamfazi. Ubhizi ukugadene nezitsha zikama wakho. Shimana. Rulani, go etsahetseng? Why are you trying to burn down this house? It was a mistake. Bengifraya amagwinya ngashiya ibhodo elinamafutha esitofini ngikhohlwa ukuligudluza. Uyahlanya. How can you forget ukususa ibhodo esitofini? Yazini lokhu uThulani ashona umqondo wami uphithene. Rulani, uThulani akusi excuse la. I'm sorry. Yazini, isikhathi sokuthi wena nomamakho nihambe. Nkosi yami. Evoli! Voli, Ma, nangu Thephu uyawuda ngaphandle. Actually he's here for you ma. Ngiye ngamcela izolo ukuthi azonilanda, so he's taking you guys home. Angizwisisi bhuti. Uzolanda thina usisekhaya. Eh mama. Angikakahambi mos mina. Angi-understandi. Uthi mina ngiyaphi? Ekhaya Rulani nomamakho. Mama, ngicela ukuthi singawaste isikhathi, uThepha khona la sakhona. Asambeni Rulani, get your bag. Hayibo ma, kahle. Asindawo. Kodwa Uzama ukwenzani wena? UThulani wangishiyela le ndlu. Angeke uzungixoshela. Excuse me? Did you just say this is your house? Awusona isithulu, ngizwe kahle. Mami shani. Ithi ngikutshela indaba ezibuhlungu sisi. Le ndlu akuyona ekaThulani. Yes. It belonged to my parents. So njengomfana osasele la ekhaya ibiza mina. Don't be stupid, Voli. Mamela la. Kicking me out of my house is totally against the law. Ngine claim kule ndlu. Your house. Yazini unenkinga serious. You need a specialist sokucheck ingqondo wena. Ngizokusa enkantolo, uyangizwa? Bese liyangithetha icala. Hawu, wenzani? Moving back in erumini lami. Hayibo, uma usahleli nje lana and we still need our privacy. She can have privacy emkhukhwini wakhe. Hayibo, there isn't enough space for all of us. Hey, fuck off man wena. Why are you being so unreasonable? Rulani, entle kwena ke awuzama awuzamegi ne? I moved out of this house gore o be grand and now I'm moving back in. If you don't like it, fuck off. Rulani, ngikuzwe ukhuluma ngomthetho ngecourt kuvoli. Ungana nesenti nje uzayithatha phi imali yokumse court? Hayi ma, bengifuna yeke lento ayenzayo. Kodwa yazi Rulani ngikhathele mina lempi yenu. Why singabuyele ekhaya once and for all? Ngeke ngikwazi ukubuyela lapha emkhukhwini mina. Le ndlu sengiyenze yabe ikhaya. Ikhaya lethu leli. Kodwa umbonile ukuthi uvoli ukwate kanjani? Uyazi uzogcina silimazile. Hayi ma. Awu, angeke azenze lutho loyana igwala leliya. Myekele kumina. Yabona lento yakhe futhi yokudla ngendoda sekumele iphele manje. Kumele akhokhe irent la. Kulesiphaza sikavoli esifogolayo. Uthayithathe phi imali yerent Rulani? Ma, kumele akhule uvole abe indoda and get a proper job. Ayeke nomsangano wesiphaza. Kodwa ngibona izolunga mina lento yenzayo. Ma, uvole sekumele azi ukuthi ubani umakhonya la. Khale sabani isicathulo. Mtshepane, ga itse jo a ke believe gore ngwana o re di heise ke ntlo ya hae as if o e rekile or something. Enhle kuvula unishayele mpintshi. What went wrong, eh? I mean, you guys used to get along. Ngwana la ke sepoko ntana. Sometimes I wonder gore Thulane na a bone eng ko ena. What if ke ena jo a tshweneng this whole thing? O bua ka eng, Joe? I don't understand. Joe, what if she did something to my brother so that she can get this house? Hayi, wo. So unitshayela hore umshayile? Yeah, ntanga. Banyana ba ba ditshuna ridings. Hayi, Mpintshi, that's not possible. I mean, your brother was killed in a taxi accident, mos. Ridings di a etsala ntanga. I mean, they were married for what? 4 to 5 months. Then all of a sudden, igrotman lami libhodile. And then manje sekuyi-issue yalendlu and I'm her next target. As in, I won't let her win. This house belongs to my parents and it's my house. Rulani! Rulani! Ngiyazi man uthi uyangizwa, vula man. Hayi ma, myekele. Ma, Uyazini, akuyeke lobuhlaza bakho. Asikho isidingo sayo yonke lento. Yeka uvola gunde lotshani. Ubezama ukusivusa ngamabomu. Lo mbhedo wenu kumele uphele. Izophela ma. Yona izophela. Nginaso isisombululo sale nkinga. Ngizomgodloza. Ah, Rulani. Uyaziva ukuthi uthini? Ngizizwa kahle ma. Ayikho phela enye indlela. Bakhona abantu engibaziyo abangawenza lo msebenzi. Thixo wami, kwenzakalani ngawe Rulani? Usike waba yini? Angikaze ngizale isikhohlakalo sikaSathane mina, uyeva? Ehlisa iphimbo, ngenzela thina la. For the first time sizoba nekhaya eli-decent. Awuyiboni leyo nto? Ngale ndlela Thixo wami yokubulala umuntu Rulani. Yazini, into ebengiyizele apha ngiyigqibile mina. Phindele emva emkhukhwini wami. Hawu ma, ngiyakucela ungahambi. Kulungile, ngeke ngisamenza lutho uvoli. Umcabango nje wakho, the thought yokuthi ufuna ukubona uvolo efile. It's enough man. Ngiyacela ungangishina lesilima. Uyabona yini? Le circus yenu ngiphumile mina kuyo Rulani. And I don't want to be part and parcel yamanyala angcolile. Asambe sibuyele ekhaya. Uyabona, uyeke lobubhanxa because bheka i-life yakho iba njani khona manje. Bese uvole ethola le ndlu, ma, awine. Ya, kula ngibona khona ukuthi ulahlekelwe zingqondo. Uyabona, mna uza ngifumana ekhaya ngikulindile the day ingqondo zakho zibuye. Mthatzi. Eh mina thinta right. Ngisewuli camera le. Hayi mpitshi, hayi ku rwantshisa mpitshi. Awuntshayi. So is this your brilliant plan to get them to leave? Wena nana ke joke riding ne. Hayi mpintshaka man, wa tseba we are on the same team. Bona man, I can see clearly what this woman is doing to you. But ska worry mpintshi. I've got a couple of suggestions to help you out. Kuri mfethu ntse ke nahana bona. Sengiyahamba baba, uzasala kahle. Oh yeah ma. Upurulana. Hayi, uthi akahambi, uyasala. Okay. Eish. Mama. I'm so sorry you had to be caught in between. Wena kumele uyisorte out lento yezwa before nje abantu abaningi bengena engozini emangazayo, ya. Yeah. Okay, ngizocela uThepho makuhambise. Eh, don't worry papa, ngizohamba ngeteksi. Ithi sikusize Mthepha, sibeke uma oledi. Ithi sikusize nje ngama bag, sikubeke la ema shop ma. In your hands, my fellow citizens, more than mine, will rest the final success or failure. Roland. Since this country was founded, Sekudlule 2 months manje since umngcwabo kaThulani. has been Manje? summoned to give testimony. Abantu basesontweni bathe bazoza for i-cleansing ceremony. The grave Bowuhlaleleni ungangitsheli lento sonke lesikhathi? That's what I'm doing now, mos. Bathe bazofika la first thing in the morning. So kuzomela uvuke before bafike. Hayi, kulungile. Seniyosala-ke la nizibusa kubi kwamachanca. Mina ngizohamba ngiye kwi-society. Kodwa you can't. Uwumfelokazi la, you have to be there. La wena ngisonto eyiyoni mina. I'm a born again Christian. Roland, kodwa you are still married to this family. You can't force me. Roland, ungake ungilalele nje kayi-one. Just once in your lifetime. Bazothina abantu if you don't attend? If you really, really loved my brother, you'll do the right thing. Amen, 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 amen. Amen, amen. Roland, mhlambe lento ingasisiza ukuthi mina nawe siphinde sizwane. Shh, cula. Hayibo. Ngiwazi amaculo aseyiyoni mina. Roland, lento yeni yokusindisa, usindisa, usindisa ayisebenzi. Nabo abantu abazosiza. Awungitshele, bahamba nini labantu? Angithi ngitshelile, abazokuhamba. Bazohlala until ekuseni. Masiqeda la kumele uyobenzela itiye. Benzele ubani itiye? Labantu abakho beze kuwena. Nalezi zitsha zigcwele ngalena, liyanqwaba, izogezwa kuwena. Roland, Roland, bazothina abantu sekuyimi ogeza izitsha kodwa umfazi wala ekhaya? Awuye kuba snacks man, Roland. Hayi. UJesu ke uyahlambulula njengegazi lakhe lachitheka lichithekela ukuba bahlambululwe babe mhlophe. Ngalokhu siyanihlambulula, siyanihlanza bantwana bami. Ngizocela ke kubazalwane ukuthi nithathe mama, thatha nangu umama, uphume naye ahambe ayophuma ebumnyameni abuye semhlophe. Siyamkhipha namhlanje kulobu gqila obungaka. Inkosi izimhlambulule benomusa kuyo. Amen. Amen, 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 amen. Uphi u-anyanisi nocarrot? Di fedile ausi. Oh, uvole uthe ungifihlele zona. Si-useless mos lesiphaza. Why ningaveli nisivale? Manje uzohluleka ustokha ucarrot no-anyanisi. Bonamo ausi. Instead of trying to ruin his life and steal away his business, you could help him be a better businessman. Akangihloniphi uvoli. Akere le wena you treat a man like crap. Ho! Sengiyabona ke manje. Nawe usekufaka umoya wekhova. I'm this bad, cruel widow who want to destroy his life. When's intanga? Ngwana ondixwayela masipa grand. She's telling me to close down my spas. Lesi engimondla ngaso ibile. Utsho njalo. I'm running out of ideas now. Ideas? What ideas? How do I get her to leave? Voli! Voli, vula! Voli! Voli, ngivulele! Ucabanga ukuthi wenzani? Voli! I want you, Rula. You're not welcomed here. Please leave. Ngeke uzukubone lokho. Okay, it's fine. Ungahlala lapho. OkaNkosi udla ngamandla umntwana akanandaba. I wish it could rain, so you'll have a beautiful rainy night. You won't get away with this. Uzolitheza lenkume. Tap! Yazi angazi nje ukuthi ikhiye zami lahleke kanjani. Zibuye zanyamalala nje. Hayi, ungawabisiki sister. In no time zobe sesuvulile lo mnyango. Manje uzongi-charge kanjani? Hayi, for a beautiful lady like you, it's for free. Uyindoda emadodeni yazi. Ngiyabonga. Hayi, kubonga mina. Awusho ushadile. Hayi, cha. Angishadanga ukuthi bengakamtholi right yabo. Indoda enje ingabi namuntu. Ha, icala elibi lelo. Ungadilikelwa nayijele. Enhle khotsala ngisho. Lo sisi uthe akunamuntu la endlini. Yazini bhuti, kunegogoroshe nje lesihluphayo la endlini elidinga ukunyathela. Awunaso ispray kulezi zinto zakho. Hayi, amathulusi kuphela. Didn't I tell you to leave wena? Awukahle Voli ngalezi zinto zakho. Futhi hamba uyobeka le nto. Enhle kuma ngithi vaya ufuna ukungimamela. Ubatla kubonisa. Washa. Hayi, ka re istelile eo. Ungawulokothi. Itla. Tlohela wa tlhama, ntate, tlohela wa tlhama, bona mo. Utlwa. Ba. Wa itse ke ngwana o jo. Ngwana wa utlwisisa, ke tsebe ke etseng ka yena. Dlala ntata. Oh, yini? Wo. Sanibonani. Yebo, sabona ndoda. Ngabe uVolo Nkosi? Yebo, yimi baba, nganisiza. Lalela ke ndoda. You are under arrest for domestic violence with an intent to cause grievous bodily harm. Fervat. Akametsa fokol ngwana. Come with us. Uxolo baba, but you have no proof. It's her word against his. Yeah, she's trying to take my house. Wendoda, you have a right to remain silent. Anything you say or do will be put against you in the court of law. Wait, Ima. Kuba, explain ahead. Okay, wabona wena Rulani, you'll never get this house. Ukanyela. Mpintshi, uska wara Mpintshi, kuyawulatela Mpintshi, uska bua Mpintshi, you have right. Sure Mpintshi. Hawu. Waze washesha ukuphuma. Rolani, kwenzakalani la? Uyazini? Ubukekela ngathi ungawuthokozela ubhiye wodwa nje, ubandayo. Rolani, uphendula umuzi kababa isipoti. It's more profitable than lesiphaza sakho besifokola. Enhle wena ucabanga ukuthi ungqoshishilizi wazi konke ne? At least one of us has the brains for business. Admit. But at least Mpintshi, you are safe, you back home. Hlaluka Mpintshi. Go tswana ntanga. Yeah, I'm home. Mara Joe ke fihla utshuna la direct tse snacks Joe. Ngiqeda ukuthola i-warning manje mara lo mntana utshuna lezi zinto ngenzeni Tshepo ngimyeke. Yeah, mara at least bawugayile warning Mpintshi. That's fair. O tla ba sharp. Yazi Joe, I can't believe namanje ukuthi lo mntana utshuna riding. Why bengamboni man? Umthakathi lo mntana mfethu. Eish, Mpintshi. Wa tseba this thing with your sister-in-law is getting out of hand, Joe. Bona Mpintshi. Ke a nahana man. Why don't you come crash at my place until things cool down? Tshepo, I'm not getting out of this house just because of her. But it's not worth your life, Mpintshi. If she wants me out, she has to kill me first. That's if I don't kill her first. Mpintshi, ska bua jwalo Mpintshi. There won't be any killings. Bona, you have to be a bigger person and leave. Mba. It's a my Mpintshi. I'm not getting out of my house. That's it. Mpintshi le tla dula le lwana le lwana qho. It's not right Mpintshi. If anything happens, Joe, just tell the police everything. Everything. Hey, Joe, come on, Mpintshi man. Yey, next time ngizosebenzisa amanzi abilayo. Ufuna ukubulala? Waqala inkinga. I-phone call eyi-1 izokubuyisela eselini yakho sezwana isanyama iphi? Ngilahlele edustbin. Tshepana, I'm sure my mother must be turning on her grave. Ha ka bona ntho e etsahalang da, sheba Joe, sheba. Sorry, my friend. Sorry, Mpintshi. Wa itse Joe, I think I'm gonna take your offer. That's if it still stands. Of course, Mpintshi. If you don't mind sharing a bed. Wa itse Joe, ke feel kare ke made Joe, kare I want o mplanelang ngwana ola no. Wa tseba Mpintshi. I've heard about a very powerful inyanga. O dula da hostel. Inyanga? Mfethu angidili ngeenyanga, mfethu not now Joe. Modimo o tla nthusa nna Joe. I know. Khona lona uMandela kade involved. Yes. Wena wena number one. You want you. Yes. If my brother could see you doing this, he'll be so disappointed. Kuyajabulisa ukubona ukuthi sekuze kwavuleka la estezi. So long. $150 la. La malini sister? Oh, i-250. Hayi, mara idala. Kumele ukuthi uyithenge. Avoli! Avoli! Woza ntanga shesha uzobona. Wozobona Mpintshi. Wangibiza. Enhla khona umameli ne. Angitshelanga uhlukane nento zikamama nobhuti wami. Ujwayela amasimba wena ufuna. Wena ubaza abantu. Ujwayela. Ujwayela amasimba wena. Uzonya. Into zikamama wami noThulani ngenza uzonya wena. Ujwayela abantu amasimba wena. Awubike lapha imali phansi ngangobonda abahlanu ke sizwe lapha inkinga yakho ukuthi kwenze njani. Awuzositshela ngosikhumba sendlovu. Hey. Ya lapha mfana mengithi ngiyabheka entweni zakho njalo ukuthi ngiyalalela mfana bethi bangitshela osikhulu sobhoko. But angikutshele mfana ukuthi lapha kunomuntu osanda ukukushiya wesilisa obusondelene naye kakhulu mfana kwenze njani? Yebo kunjalo baba. Umuntu oqeda ukungishiya emhlabeni ubhuti wami omdala, uThulani. Amakhehla amakhulu. Yazi mfana mosho kanjalo ngithola isimo somuntu okanye into eqwashisayo. Awulali ebusuku wena mfana. Yebo kuyiqiniso baba. Mfana ngibona umuntu wesifazane obethandana nelunga lomndeni wakho. Sengathi ubhuti wakho omdala. Yebo, usikwiza wami uRulani. Namanje ngisahlala naye ekhaya baba. Kodwa hayi ngokuthula. Ngibona ulaka nenkohliswano nenzondo niyakwebana lapha ekhaya mfana kwenze njani mfana mangithi ngiyabheka lapha phakathi isimenze solwandle ngithola kubheda ngalindlela ekubheda ngakhona ngayo mfana kwenze njani mfana? Silwela indlu yakithi uthe yakhe wayishela ubhuti wami. Hey. Bengisacela unginike nje noma umuthi oyisichitho noma engaduka nezwe mayiphume nje waphela ekhaya. Cha. Akukho okudingayo mfana. Amadlozi athi isisombululo sikuwe. Uyazi ukuthi kumele kwenzeni. Baba angizwa kahle. Baba mina ngizela into ezongisiza la hayi iyalo. Abakini mfana abafuni ulahleke endleleni yokuphila. Ngithi thatha imali yakho mfana uhambe. Marutle jwang. Voli! Yes, sis. Uncle, ke. A young man like you being defeated by a woman. Uncle, please stop it. Sheba Voli. Matla a monna ke a. Wena if no le mo situation ya ka no tlo tshuna. Bona monna. E bonolo. Ke ne ke tla monyala ke mo etse mosadi wa ka. Ka hona ke ne ke tla qeta matla ohle a hae. Nna tla mamela nna. Wena ha o batla ho kgutlisetsa dintho madulong, o re fela o monyala. Tshepo. Mara ha o nahane hore your uncle was right ntanga. Vele ngesintu kumele ngimngene uRulani. No mara Mpintshi. Akere wa tseba you hate her. So now you want to spend the rest of your life with her. Aye, what if she refuses? She won't, Pinch. She's obliged to carry on Thulani's legacy. Wa tseba keng Pinch? Nyala ha o nyala o nyele. Alilililili. Aisha. Nginesicelo la malume Mathaphuna nawe malume Mazinyo. Njengoba naziki ukuthi sengisele ngedwa ekhaya. Bengizocela ukuthi kube yini eningiphelezelayo masiyokhuluma nabakhabo Rulani. Njengoba ngizomngena nje. No. Kulungile. Ngiyabonga kakhulu malume ukuthi ufike. Ah kulungile mfana. Kulungile mfana. Rulani, mina ngizokwenzani apha? Aba bantu bazofunani? Banumzane, njengoba kade nicelile uma nangu sefikile. Sicela ukwazi ukuthi lo mhlangano umayelana nani. Siyabonga. Empeleni thina sithe lapha ngenzaba ya Voli. Njengoba nathi nini nobabili ukuthi Voli sekasele ayedwa lapha kaNkosi. Akasekho lomunye, Nkosi nguye nje kuphela yedwa. Ingakho ke silapha. Ke nnete. Ke mosebetsi wa moradi enwa wa hao Rulane ho etsa bonnete ba hore lelapa la Nkosi ha le felle ka Voli. Yingakho-ke silapha ngoba Voli ufuna kugcwalisa umsebenzi wakhe. Umsebenzi ufana nani? Hayi phela umsebenzi wokuthi Voli akungene wena kushade. Hey ilanga lingaba licoshwe zinkukhu angeke yenzeke leyo nto. Ncede Thixo wami ba right aba bantu. Wena usasengumfazi walapha kwaNkosi. And you have an obligation kuThulani including his family. Bengitawucela ngenhlonipho ukuthi sitfole isikhathi silinye ilanga siphinde sibuye lapha sizohlanganisa tinhloko njengemndeni. Ngingafane ngishade noXamu kunokuthi ngishade nalomuntu. Ngicela ukuthi guphumele phandle kancinci usishiye sisodwa. Yazini akunazingxoxo ezizoba khona la ningasihluphi nokuzihlupha nje ngokuthi nibuye. Ngicela uphume phandle. Bantu bakwaNkosi nize ningixolele bantu ngesimilo sentombi yami. Voli bhuti. Yebo. Le step osithathayo sikhulu kakhulu. Ngithanda ukwazi futhi ngifuna ukuba sure ukuthi lento uyafuna ukuyenza na. It's my duty to carry on my family's legacy. Ukuze nabazali bami nobhuti wami la ekhona bajabule. Nangabe kunjalo ke nami ngizawuhamba ngifike ngithethe nefamily yami. Sikhulume sibone ukuthi sifikisana kuphi then we'll set a date sinibize futhi. No, siyabonga. Ningakhululeka hambani kakuhle. Sibongele ma. Awungitshela uzama ukwenzani? Angisatholi no hello. Angizami kwenza lutho. Bheka. After amalobola negotiations nawo wonke ama formalities mina nawe singakwazi uba nomndeni wethu. Ini? Ungazongihlanzisa. Rulani, come on, loosen up. I need to continue the Nkosi legacy. Just imagine. Sekunabo mabhebeza abagijima la ejardini. Mommy, daddy. You'll make a good wife. You're not bad. Come here. Ngiyazi ukuthi mina nawe singajabulela ukuba nomndeni, senze abantwana. I've always wondered how you taste like in bed. Ayi, Xamundini. Rulani, come on man. Anyway, ngangijwayele ukunilalela noThulane ekamereni. Groaning and moaning. Awungiphi chance nami. We can have a beautiful family, a big family. Come on. Tell me, how would you like it on your first night? Uyanginyanyisa. Hey, ngezwa ngathi umzimba wami ungcolile wonke. Hey, ngiyobhava. What if Mwanoshi agrees to marry you? Eish, ntanga. I'll be screwed ntanga, showcase. Mara at least ke tla kgona ho thola ntlo ya ka back. Sanibonani bantu bakwaNkosi. Siyabonga ukuphinde sihlangane futhi. Sihleli phansi nefamily sakhuluma savana ngenkulumo ngoku ngibona ukuthi sizawuphinde siqala lapho sigqibele khona. Tsena he ke ditaba tse monate. Sifanele ukuba mnandi. Phela thina nabantu bakwaNkosi sinobudlelwano obuhle kakhulu. Uyabona uRulani lo usaseyinkosikazi yakwaNkosi. Manje thina siyaphinda futhi simnikezela kini uRulani okwesibini. Umsangano phela lona. Tradition or not, umbhedo lo. Ayilunganga lento. Rulani, please. Angeke ngiyenze lento ma. Angeke. Phela Rulani nangabe ungukuthi uthi wena ngeke ukwende lokho. Utawufuna uphume kule ndlu le uyofunela indzawo. Hayibo. Phela lo muntu lo wendelwe voli nemkakhe. Utawufuna uphume ke wena. Angiyindawo mina. Cha nangabe kunjalo ke sho ukuthi uyavuma ukuthi voli akungene. La ungafuni lokho asathi. Yebo ma. Yazi izinto zenzakala ngendlela esingafisi ngayo. Ya, uqinisile ma. Ngiyabonga ngayo yonke into ongenzele yona ma. You're a good mother. Ngiyabonga mntanami. Uyazi ibingumnqweno wami. Ngithanda kanjani ukuthi ungaba umkhwenyana wami. Ma, please. But akunandaba, goodbye bhuti. Bye ma. Ma, asambe. Sale ngiphathise ma. Ngikuphathise. I've got the whole house to myself. Mina, mina, nawe siya.